balala mungibisa ngamagama unyukubisa nami ngomuntu siyafana nini umhlupha ungihlukumeza ngenxa balala mungibisa ngamagama unyukubisa. Sikubingelele mbukeli weSiyaviva TV1 elami igama ngingo MC Pholobaso Andile wakangcobe insizwa nentombi ezithi shide limhlophe propaganda yasabeka sicivise singasobe awusuka ngawibonga ngiqedele ngelinye ilanga songasho nje ukuthi hawu limhlophe iteku limhlophe ibhungu. Siyabingelela kakhulu kwiKZN ningizema Africa worldwide phesheya kwezilwandle la sisho khona sithi uthando leno lukhulu nakuthina futhi olwayithu siyazi ukuthi kunina lukhulu. Khabazela cobeka ihlandla sikanye nawe futhi osukweni namhlanje olifana nosuku obufike ngalo la kodwa siyazi ukuthi le video iyothatha isikhathi ukuthi ifakwe mhlawumbe iyofakwa emva kosuku olodwa noma ezimbili. Siyafisa ukuthi umuntu aqonde ukuthi iqoshwe ngosuku ofike ngalo wazoqopha umlando kumphakathi waseKhonobia wophathele izinto ezahlukahlukene kodwa ingqikithe enkulu bekukufika uzothi kwaSiyaviva TV1 niyakhuleka nikhuleka ngalesi sithole esukuthi nosukuthi nesukuthi inkulu indaba ake usithathe usibeke njengamanje ukuthi ke lokhu konke kwade kwenzeka la bekuyini yini inhloso yakho kusukapi sekungenamuntu ke manje emsindweni nanokuthi sibona uhamba nexhaguzana noma ke nexhegu elikhomba ukuthi limkantshubovu noma likhulile selaze likhulu ngokwempilo. Sizoke sizwe namhlanje ukuthi kungani uthi vela nomkhulu. Angibingelele MC Pholobaso, ngibingelele abalaleli nababukeli beSiyaviva TV. Ngibingelele iSouth Africa, iKwaZulu Natal, umnambitla enqhamuka khona. Cha umsakazi wami into namhlanje ebisihlanganisela ekhaya noma ebingilethe la ekhaya khehla ube kuyisipho bengisilethe emzini wakangcobo noma emntwaneni wakangcobo. Kodwa leso sipho bekuyisipho nami bengisithole komunye wabantu abasizakale lapha ekhaya esigodlweni futhi ke eqinisekisa MC Pholobaso ukuthi cha wangibona kulomabona kude wakho waze wafika kaMkhize. Ingakho ke ngithe noma esekukhona inkomo ezinhlanu ayithathe waziletha lapha ekhaya ezobonga emva kwento emehlelile emva ukuthi efike kaMkhize. Ngase ngithatha isinqumo sokuthi cha namba ngisithole esisodwa lezi inkomo afika naso ngisindlulise ngiyokunika nawe ukwazi ukusengela izingane ngingabe ugombela kwesakhe kodwa ebesho umuntu ukuthi cha mkhulu ngakubona lapha kule TV yalo yambana. Sibonga kakhulu Khabazela sesitholile ukuthi namhlanje shothi uhamba nosingaye. Mkhulu asekubingelele sikwamukele kuSiyaviva TV1 sikupha ithuba ubingelele nje abantu bese uyichaza ukuthi wena usubani bani wakasibani bani bese siqhubekela phambili. Sawubona TV sawubona. Ngibongela bonke ababukeli. Ngibongela bonke nabasemndeni wami yababulisa. Okay. Umkhulu ke ngiyengezwe silapha ngaphandle echaza uKhabazela ukuthi indoda lena ayithunge kakhulu ezama ukuyilungisa ukuthi ibuyele empilweni yayo ngokufanele ngoba bese kukuningi okungaba izinqumo abengayithatha ngenxa yosizi akade sebhekene nalo. Uye wathi kumina Khabazela umkhulu ke wabarish mhlawumbe ukusixoxela kafishane efika kuwena ukholwe kanjani ukuthi uke wabarish phambilini? Wonke umuntu khehla uyayichaza usizi lakho kodwa egcineni bese sihamba sithi ake simhlole. Nami ngathi mangimhlola kwavela ukuthi cha phambilini impilo yakhe beyinhle iphila kahle futhi ke naye sekuchazile okunye okuningi noma ke wayechaza sihleli nje kodwa ke ngithe mase ngifika sengikhuluma nalabo angiphethe kwacaca ukuthi cha bekuyindoda ebiphila kahle inezinto zayo kodwa wahamba kwaphambana izinto kwaphela imizi kwahamba unkosikazi kwalandela omunye kwahamba nezingane wagcina esele uye kwavela futhi ukuthi obekusela okunye ade nakho umsakazi okunye iqedelwe yithina sizinyanga ngoba zikhona izinyanga la dayise khona imizi zithi sizomlekelela lokho okulahlekile kuze kubuye. Yeah. Mhlawumbe uma efika kuwena bese nalo ithemba. Msakazi wami benganalo ithemba ngeke ngidlale ngawe ubese nemoto yokugcina nakhona ngasesiye ngathi imoto ngathi imoto ngempela bese sekwescrapanyana iscrap owakubona bekusele awayetotoba ngakho
athe futhi maye sehlehla wathi imkhulu ngisaba ngisho ukudayisa lokhu ngoba ngizohamba ngenyawo kodwa ke ushuthi waba nesibindi noma wabe sekholelwa wathemba mhlawumbe akuzwe kaMkhize wadayisa wasebuya nakabuya nakho noma wabambisa anginalo iqiniso ukwenzakalani kodwa emva kwenzukwana nje wabuya kodwa wayabuye sengasahambi ngakho lokho ayefike ngakho esehambela ngenyawo zakhe nje secamkhulu sengizokwenza lokuya ababethe abantu abadala bengangisiza khona yini yakwenza mkhulu wamthemba uMkhize mhlambe kafishane nje into ongasinika yona uthi hey ngamthemba lo dokotela mangembona kulo mabona kude wakho Mapholo yebo baba ngimthemba lo dokotela ngoba ngakholela kwabaphansi okay shuthi awukhathali ukuhamba ufuna usizo cha ngikhathali impela ngoba wasukhathala ukufuna isizo kwabantu uyokhathalela nomuntu ozokusiza ngempela wakusiza ke lo dokotela yini le yakusize ngayo ekwenza ukuthi namhlanje uthatha inkomo ezu5 uyomnika zona bese nisuka nibuya nizothi hayi silala sikhona ngoba yena uthi akakwazi ukudla yedwa wena yini le kwenza ukuthi uthathe isinqumo sokuyombonga nami ngoba ngikwazi ukudla ngedwa ngamsiza ngaloko ngoba okay right ngizombonga nami ngawalungusa ngincede ngawo ukusize ngani ndoda uqhumile ugeziwe unikwe ikhafulo noma ukunika imfihlo yokugembula ithini into ngoba sizwile sho ukuthi akanayo into yokugembula kodwa uyakwazi ukwenza ukuthi umuntu imali imthande ungezile wangifutha ngifaka imbiza ngachata phalaza ngayenza yonke lento imlingo ngedlozi uyasebenza uyasebenza udokotela uthi omunye umuntu uma uzoya kaMkhize mkhulu wayehluphekile bese unemali usuwinile lapha odlale khona kwagembuleka wawina uphinda futhi uya kuMkhize uyombonga shuthi inhliziyo yakho yayivele yinhle uwa nje kulokho akucebo wawuyikho ekuqaleni yazini ngoba umbosile la bengilimele khona bese ngilimele nomchoko shuthi umuntu ongasozwa umkhohlwa lo cha ngiphinde ngimkhohlwa uthi omunye phela mkhulu uwine emalini uhlephulele imphihlo yami ngoba ngeke ngitshele umuntu ayi ngiyakuzwa mina ngiyakuzwa ungathini kubantu abasafuna ukuya kudokotela uMkhize ngoba phela kuthiwa wena ufike washotshwa inqwaba yepeshele kade ezenzile ingakho ithola ungena kwisambane ukhona ngisho ngiyabakhuthaza ngokuthi mawathembele kuNkulunkulu nasedlozini mabe ngamfice esigodlweni ungasho ukuthi abalinde ungasho ukuthi abaphinde bebuye ngempela nje Ningizimu Africa worldwide niyazwela nali ikhehla liya confirm okwakubani umuntu omdala omngaka asuke kwakhe azokhuluma engekuyikho okwesibili ke ubufakazi busobala inkomo eselela kwaSiya Viva TV1 ephiwa amathongo akongcobo omkhulu esinikwe yona bukhoma naye lapha ngaphandle njengoba sikhuluma nje uthi umuntu uzwakale ekhabazela ukukhuluma ngamaphepha aphi followers nawe njengoba uke washo phambilini siyasikunika singodokotela siphinde sithathe cha ngithe angingabi nami noma ngibade kulabo bantu labo abakhiphayo noma abaphayo bese bethatha njengoba ngisho ke mina okwami noma bekungekona bekuyinto ezekuwele pholoba kodwa ngokuthi igama lobe lokulivelile ukuthi efika ke mwakhe ukuthi ngikubone eTV yomfana so ngikubone kuzoba ukuthi nginenhliziyo embi noma nginenhliziyo elikhulu uma umuntu osizakele elibekhipha igcwala umlomo ukuthi cha ngakubona lapha bengikhombisa ngakubona lapha kule TV yalomfana ingakho ngizanza zofika uma esezobonga angisondele nami kwekhehla nawe phela ujabule nginike nawe ngibonge ukuthi ukhona abantu abangibonayo ngechannel yakho dokotela iphepha leli lenkomo leli phepha elibhalwe imininingwane yami nayo yonke into nohlobo lenkomo nokuthi inkomo injani ilona lelo kumele ngilishiye njengoba inkomo ingaphandle nakusasa masuyisusa mhlawumbe usuyise ekhaya la izohlala khona iphepha uyohamba ngale mgwaqeni
Siyathokoza kakhulu dokotela, ngidlulisa okukhulu ukuyithoba ngalesi sikhathi. Ngiyabonga. Mhlambe kade sisenza live bekufanele ngidile necrowd eningi but iyafika lento kimi manje yokuthi ifanele ngikusho eNingizimu Afrika yonkana ukuthi kuyivunguvungu engike ngabhekana nazo, ubuhlungu engike ngabuthwala through le channel nezinye izinto ezike zangehlela ezingezinhle. Kancane ziyayisuleka futhi zonke izimvu zenkosi ezidlala lo mdlalo ukuthatha le tissue noma le toilet paper noma leliduku noma lemfayiduku bezama ukungisula lezi nyembezi ezehlela kimi usuku nosuku mangibuka umzima engibhekane nabo ngizama ukutshala ngemilisa lesihlahla saka siyaviva TV1. Ngiye ngithi uNkulunkulu emkhulu mkhulu futhi lokwangampela. Khabazeni ngiyabonga. Uneqhaza empilweni yami, udlala irole enkulu. Sisi Aviva TV1 sithi umsebenzi wakho awukhule njalo. Bese sithi kuwe mkhulu, ayikho into esithakasela njengokuthi umuntu mayilashiwe enesibindi esiphelele esifana nesakho engakusabi ukuyiqatsha ngenyanga yakhe. Ngoba abanye abantu mabeya lapha ko Albert Luthuli Hospital ko Edenton, iningi labo bayavidorize ubona nje ngikuthi Dr. Sorenso esejare ukuthi laba base Western, kodwa bayakusaba ukuvela laba besintu. Lesi sibindo sithathile sikhulu. Namhlanje senza ukuthi nakithi kuthiwe kufuyiwe kunenkomo. Khabazela, bengifisa ukuthi singabi nomona kubantu. Umona uyabulala. Imfihlo osize ngayo omkhulu iyadinga ukuthi idluliselwe kwabanye abantu. Idlula kanjani? Obani abafanele ukuzothatha lemfihlo? Ikhona nendlela ukuthi kwenziwe kuba amanani angaduri kepha bheke phansi. MC uhlala ubakhalela abantu bakho ngaso sonke isikhathi futhi ke nathi sesikujwayele ukuthi ngiyacabanga kumina ngedwa singodokotela sesiyazi ukuthi siyohlala sithola ucingo lakho. Yes. Eludawo phela khumbulana abantu nabo bayafona ke MC. Cha imfihlo engayinikeza ikhetha leseduze kwami. Njengoba ngike ngasho phambili ukuthi izipesheli zageja zonke wangakwazi ukufinyelela kuzo ngoba wayengenawo amasento okufinyelela. Ngisola nethunze lemnyama nje. Uze waqhamuka nje sengiyibuyela kwenye indawo sengibuya ko Cape Town waqhamuka nakhona eqhamuka ngiyothi waye njobe echaza ukuthi ayithi kwangathi umqondo wakhe awusekho. Nami ngakubona lokho ukuthi ayi yebo ngiyamuzwa ukuthi ubaba wayenezinto kodwa mangimbheka indlela ayiyona nami ngabona ukuthi ngathi isimo sakhe somqondo naso sisekho kahle. Kodwa ke ngiye ngimukele ke nokunderstand futhi ukuthi phela wonke umuntu uma ekade enento vele manje isukile kuye kuba khona ukuphazamiseka. Cha ubaba waphatha nje isikhwama khehla ekwakuthiwa kasiphathe lapha ekhaya. Engeke ngikwazi ukusho amaxabiso ngoba ayethe ukuphakama kufani nalapho nocela khona abantu. Engakho azadayisa nale moto yakhe. Yebo ayethe ukuphakama impela kodwa ke futhi ekhala ukhehla lami ngoba wayeloku eshila ukuthi sengiphelile emkhulu umkhize sengiphelile ngempela. Zimbali inyanga engingayihambile manje. Wonke umuntu efethi hayi into yakho yonke izobuya, ukumcebo wakho uzobuya kodwa ngibona kuphela yonke into nje isicathulo siphelile. So kwaba into nje eyayinesikhwama esasiphiwa kasiphathe nophonjwana owanzula lona. Ikona okungibona kumsize kakhulu, ikona futhi okumlekelelile. Namhlanje nginaye la ulekelelele lezo zinto lezo. Yiso ke isikhwama omkhulu esengithe cha angingabe noma. Cha mapholoba ingakho ke ngithatha isinqumo sokuthi emva kokuthi ungithinte ukuthi cha ndoda nasi phela isikhathi abantu beloku beshaya bethi cha phela nathi umkhulu sageja akaphinda senzele especially. Cha sikhona ke mapholoba esikhona esizoqala ngomhla 27 May u28 umhla 29. Siyafisa abantu basondele babhuke okungenzeka futhi ukuthi bafowethu mhlambe sokugcina umapholo belincengela ngempela ngizofisa ukuthi nibhuke nisondele ngempela la isithi khona ispecial sesikhwama. Kusho ngizona izwisa ke manje lesi sikhwama engangisinikeze umkhulu ukuthi naye akwazi ukuyovuselela into zakhe. Isikhwama ke mapholo abaningi abantu abangibuzayo ukuthi senzani. Isikhwama uma umashonisa siyasebenza.
uqala ibhizinisi siyasebenza unamathenda siyasebenza kahle kahle isikhwama lesikhehla sifana nomuntu omuntu wesilisa ongaqoni ukuthi uyisigwado kodwa mawusumnikile isigqabo so bese bemthanda osizi so kuba nalesi sikhwama nayo imali futhi iyasondela koyikuthande njengale ikhehla lami seduzane seligcine ikwazi ukuthi iphumelele osizi nekade beleke khona so ngiyafisa ukuthi babhuke beze ngomningi babo sibasize ngibanike lemfihle ngayinikeza ikhehla bakwazi ukuqhubeka nempilo yabo uyangena kuma competition mawuna lesi sikhwama khehla lami ngifuna ukuthi ngithi ese competition njengaye umkhulu wathi mayefethu ufuna into egambling ngamtshela anginayo into egambling kodwa ngiyakwazi ukunika into ezokusondezela imali ngenza kanjalo ngiyanika into ezokusondezela imali inkinga abantu iyodwa sebeqolwe kakhulu lapha ngaphandle kuthiwa faka imali kuzobhalise kuye kuhambe kanjani asithini inhlelo nenhlaka esisebenzisa ukuze siyithole isibhalise kwamkhize nje khehla ungena ku WhatsApp ubhalise enambeni 065 329 4026 4026 lapho khehla nje ubhala igama lakho nesibongo indawo oqhamuka kuyo i-cellphone number kulama date amathathu 27 28 29 ukhethe eyodwa ozofika ngayo wena lithini inani lespecial likhabazela inani lespecial ke mapholoba ngokuhlonipha wena ukhala cha la komama nami ngithema ngixoxa nomkhulu nogogo sathi komama kunoma kubantu besifazane kuzoba 1500 bese kuthi abantu besilisa kuzoba 2000 rand abantu besilisa kuzoba 2000 rand kodwa bonke baphatha isikhwama esincanyana nje esingene ephaketheni kodwa esinozipho isikhwama lesi uyasithwalisa akusona isithwalo omkhulu lesi ngabe umkhulu uyasho ukuthi wathwala kube kuthiwa isithwalo ngimthwalisanga nje wathola sona isikhwama lesi akusona isithwalo phela sinayo imbandela siyavuselela cha okay akuselela lutho sidila nezimali ezincane noma nezimali ezinkulu noma sikwenzela lokho kuyiphupho lakho sidila nayo yonke inhlobo yemali khehla ngoba umkhulu ugcine ngihlebelile kodwa ngeke ngikwazi ukusho hayi ukuthi imali enayitholile njengoba umzwile khala ukuthi sekukhona omama bakwakhe abafuna ukusondela so mase ngiyimemeza imali ayiwine lapha sengabe ngiyamhlambalaza ngoba yena ugwevile kodwa wasengihlebela hayi kodwa yambona nje kuhlakaniphiwe la so imali ngangena noma yipi kodwa hayi ngoba mkhulu izozizela njengoba ngenza ngoba khona sebengibuza ukuthi manje naye befika nesikhwama imali izovela igcwale cha akulona iqiniso lelo ngachaza ukuthi mangikunikeza isikhwama ezinjengalesiya ngisinikeza umuntu osuke inyanga kuphela kodwa wena ngizokunika into ezokwenza ukuthi wena imali ithande kube yiyona imali ethanda wena isondele kuwe akunamgomo ukuthi mhlambe yegambling le noma yokuthi kodwa nje imali izokukhonza isondele njengoba sengisho unekhasini udlala ikhasini mhlambe mawunenhlanhla yakho isondele kahle izobuya kuwe nomashonisa bakukhokhela abantu bazokhokhela abantu imali isondele kuwe nje kube unamathenda uyageja izokulekelela lapho uyafufusa uphemba udayisa amagunya uzobona imali ukuthi ayayipheli iyasondela so kusebenza izinto eziningi kakhulu isikhwama lesi South Africa ningizimu Africa ngenxa yesikhathi interview yethu fanele siyigobela asibonga kakhulu umkhulu ukuthi ube ingxenye yephupho lababukela abaningi abahlezi bethi siyafisa ukuthi odokotela befike nabantu asebebasebenzile beyikhulumele bona namhlanje ufeze iphupho labantu abaningi siyabonga futhi nakuwe dokotela ngibonga kakhulu Msipholo basi ngiyabonga futhi ngingongcoza ngazi ngizothini ngoba ukube nami azame ngisondelane siViva TV ngabe akekho umuntu mhlawumbe oshoyo ukuthi cha sengibuya kulo mkhulu futhi obuya ngento ebonakalayo khehla hayi sobala dokotela ubuya ngomlomo mina ngifuyile nje true leli khehla true mkhize ngiyathokoza kakhulu uNkulunkulu akanibusise ngibonga kakhulu Msipholo basi abantu babhuke kakhulu basondele ngommeyi thank you siyabonga angibingelele umkhulu umkhize inkanyamba yasembo uMagadla ephindelela ngezulu South Africa umkhulu umkhize uyanazisa ngespecially sesikhwama semali ngomhla ka27 28 29 ngicela ke ubhuke kusenesikhathi uyibekele indawo yakho abantu besifazane 1500 abesilisa u2000 inamba ongabhuka kuyo u065 329 4026 ngiyacela ke nibhuke niphuthume nisevele isikhala senu sibonga kakhulu awuboni kumnandi
Siyaviva no MC Polobas, siyaviva awubeke kumnandi, siyaviva no MC Polobas, siyaviva uka kumnandi, siyaviva no MC Poloba andile mdakanobo umenjalo qhawe lethu andile mdakanobo umenjalo qhawe lethu andile wemdakanobo umenjalo qhawe lethu awubuke nje siyaviva awuyazi kumnandi siyaviva no MC Poloba siyaviva awubheke kumnandi siyaviva no MC Poloba siyaviva awubheke kumnandi siyaviva